Lo okhulumayo uGomeni wangubani ozalwa amazwi akhe njengasele. Umkhulu wami mina angikhulelanga ngahamba ngimncane. Umkhulu wuye owangiletha sengikhulile wangilanda la ngikhona kumalume nakube ngiyazi ekhaya. Umkhulu ngumuntu oneyalo kakhulu, bengayithandi engasiko. Ubehlala nawo phansi if ebona ukuthi uyageja kube kwena ukuthi uhamba ngamuphi ulayini, kodwa ebekutshenile. Engizokujabulela futhi ngihambile nomkhulu ubejabula kakhulu umkhulu ukusibona ephuma nabazukulu bakhe emdlalweni. Engithe ngomalume ngizwa ngomfowethu ukuthi umkhulu uyagula, because nami sengihlala ngedwa, abazali abasekho nje bonke. The bafo umkhulu uyagula, awukuze uzombona. Eyi, ngathi bafo ngizofika amasenti asangishaya, kodwa ngizofika. Ngagcina ngiwatholile amasenti, kwawukuthi ekwaqondana nokuthi ugogo olami umkhulu, ngiyacabanga kanjalo, sasiyofihla yena phezulu kaGumede. Ngase ngidlula-ke ngiza la ekhaya ngizobona umkhulu. Ngaya kuyena umkhulu, ngakhuluma naye umkhulu, athi mfana kuyabheda. Ngathi mkhulu hhayi, uNkulunkulu uzokusindisa. Ngathi hhayi mfana kuyabheda, uzongibona nje ukugcina. Kwabuhlungu mina lokho, ngithe mengihamba la, eyi angishiye igazi, ngabona ukuthi mkhulu indlela engimbone iyona, ayi sekuseduze, kodwa ngathi uNkulunkulu uyena owaziyo. So nje mkhulu ulale kahle, besikuthanda sabazukulu, bengisimingile ekhaya nje, bengazi umkhulu esasebenza ebuya ngolwesihlanu, siyazi sabazukulu ukuthi uzosinika uswidi okuthe noma sengimdala futhi iy'ngane zisencane noma ngabe usumdala wena wozothatha nayo inhlamvu kaswidi yabo. So nje mkhulu lale kahle, sokukhumbula yabo. Siyabonga, siyabonga kakhulu kukhulumela abazukulu. Ngiyafakazeleka ukuthi asikho emngcwabeni la, siyaphelezela ngempela, kushoniwe mina abazukulu abangaka kubazukulu bakhe.